Awu, siyabonga. Siyabonga. Niyaphila, niyaphila nonke. Hawu zingane zakwethu. Ningathuki ukuthi hayibo. Kwenzakalani? Hayi wengane zakwethu, ingane yenu le. Kade ngakhe la eSwayimani mina esigqumeni. Kade ngihamba no 4x, bayamazi ku 4x le ndawo yakithi yonke le. Ebesihamba nawo 4x siphusha imvumo. Ngasuka ke ngathi hayi ake ngidedele, ngithi ukuthi shenxe kancane ukuze ingane zami ikhululeke. Umfuka Ndimande lokhuluma ugcwensa. Bayazi ke inkuze khona igijima benza amadoda, sikhona inkuze benza amadoda, ngithi kahle umkhulu lakho. Kusajijela isidumbu emgodini engakafiki umfundisi, kwazogijima amakhulu ubuza mamkhize, kodwa mamkhize awumkhuzi ngani inhliziyo nje. Bafana bakithi ngithi ngijijela esigodini sakwaximba mina la ngijijela kwena, ngithi ufuna ngophuza ngiphuza umngeni phakathi nawo. Ngehle esigodini mangabe ngiye ekhaya. Uyazi ukuthi ngithini? Ngehle esigodini. Kodwa la ngiqhamuka khona ngisuka kaSwayimane. Ngiyabonga.